Ukuphaphama kwami ngiphaphama umuntu osemakhazeni Sure. ngoba bathi ngokubheka kwabo baba nakho ukuthi mhlambe ngeqhulekile bangithatha ke bangilindisa la ngaphandle kodwa ke khona la emakhazeni bangibeka nabo abantu ebafile laphana nami ngalandwa ngumuntu oshonile vele ngoba basilanda ngalamaphepha yakhona lawa afakwa abantu basemakhazeni umuntu esethule. Muzwakithi ningizimu Afrika namaphethelo kuphina kuphila kufinyelela khona ke iphimbo lami ngiyabingelela igama lami ngusezwe kwesibiya sesifikile sigalekile khona la kwi Hope Revolution TV kodwa sigijima bukhoma sigagasalana ke kwithemba podcast nokuyithemba la wonke umuntu khona la eningizimu Afrika. Siyakubonga ukuthi ke uyingxenye yomndeni, like, subscriber, ucomment na kuma videos ethu. Siyazi ukuthi ubukhona bakho benza umehluko empilweni yethu njenge Hope Revolution TV. Kodwa namhlanje ngihamba nensizwa sawubona wemukelekile iqhawe lakithi. Yebo ngizothanda ukubingelela kuwena msakazi Sibiya. Cha bese ngibonga nethuba nje engithe ngalithola okwamanje. Engudlulisa konje okwamanje ukubingelela kuwena mfowethu ngithi cha impilo ikhona njengoba ngisuka lezweni lakithi ngibona impilo nje ukuthi hayi konke kusahamba kahle mfowethu. Yebo. Yeah, mfethu wemukelekile kakhulu siyajabula ukufika kwakho kodwa ke besingajabula ukuthola ukuthi ukukhula kwakho bekunjani and usichazele nje about yourself. Ngibonge ithuba mfoka Sibiya ukukhula kwami ngikhulele endaweni yakoJobe eJozini. Ngakhula ke ebuncaneni bami ngomfanyana nje omncane othanda ukuyidlalela ibhola. Kwaya ngokuya ngokukhula ke mangabe ukhula kuyayothatha ezinye indlela zempilo nawe ukuzukwazi ukuyiphilisa kusasa. Kwahamba ke isikhathi saze safika la ekuthenini nami sengithola indlela zokuphila noma ezamatoho angithathe angibeka lapha ngibeka khona. Angithatha amatoho angibeka la ngibeka khona ngazama ngendlela engizama ngayo kwaze kwagcine kwaba khona okulungako noma okuhlanganakho esimeni sempilo. Ngaqala ke ngabona isimo sempilo ukuthi ngathi cha siba ngconywana isimo sempilo yami ongangokuthi ngaze ngakwazi ukuthi ngithole okuyisikorokolwana mangabe ngisancenga esimeni sempilo bami. Kusho ukuthi kwahamba ke isikhathi kwagcine kuba khona ezinye inhlelo engenayo esimeni sempilo mangabe uphila ke kuhambe kushintsha igaba noma kufika izimo zempilo ngokwegaba zakhona. Kwaze kwafika esigabeni sokuthi kube khona umsebenzi engiwuthathayo omunye ohamba nezinto zabantu abadala. Okusho ukuthi ke kuthe ngelinye lamalanga sinenhlelo zokuthi simukisa omunye owaye nabantu abadala ngizothi ithwasa nje esasilihambisile endaweni yasetshaneni. Kusho ukuthi siphume sihamba ngeimoto ezihlukene bahamba ngeimoto enye nami bese ngithatha le yami engitotoba ngayo imoto. Bese ngihamba nabanye abafowethu ke sibe bawu4 la emotweni. Siphume sihambe size sifike edolobheni la ngakithi eMkhuze. Lapho ngicabanga ukuthi safika sekulate ngoba kwakula go 9:30 kanje ebusuku. Ngoba vele umsebenzi esasiyowenza uqala ntambama. Kusho ukuthi ke sifike laphana kube khona esikwenza ke egarage sethe imoto. Siyethe imoto lapha egarage kuba ukuthi mase siyethile imoto lapha egarage sekumele siphume sambe. Uyazi ikhona into eyenzeka namanje ebathi mabe ngitshela ukuthi kwenzakalani before sifike kwesinye isigaba esafika kusona. Imoto yathi ngenankinga nje iphilela iright kakhulu. Yavele yacisha nje sisuka nje egarage.
bathi yacishe kwaphela i-hour lonke sahlala sathi siyayiduba siyayiyeka ngoba imoto ibukeka i-right ingenankinga zonke izinto. Yeah. Kusho ukuthi ke sihlale sibone i-hour liyaphela bayafona nale phambili labe basilindile ukuthi senikuphi manje sithi thina sisasela eMkhuze. Yes. Yeah, kusho ukuthi ke sihlale ke kuphele leso sikhathi leso ke ebakhumbulayo bathi ngavele ngasukuma nje ngayimotweni phambili ngafike ngayibamba ebhuthini ngasuke ngathi ngenana emotweni sambeni. Uma bengena emotweni bathi mina ingani imoto ayidumi nje kade sizama imoto ayidumi. Ngithi mina hayi isizohamba imoto ayinankinga ngenana emotweni sambeni. Hayi singene nje emotweni kahle ngithi ngiyayidumisa imoto ibe seyiyaduma. Ngalesikhathi iduma imoto sesiyahamba siyongenela umgwaqo omkhulu u-freeway obheke kohluhluwe nathi kumele singenelele lapho ke. Yeah. Mangabe siqhamuka ke lapha emgwaqeni ku stop sign lapha bese ngifike ngibona amalambu eqhamukayo ngapha bese ngiyama kuleyo ndawo ngilindele ukuthi idlule le moto edlulako. Ngokuqhubeka ke ngokuba iza imoto ongangokuthi kwaze kwafika esigabeni sokuthi izizofika eduzane ngokunganaki phela vele mawumile emgwaqeni wencikile itshela ukuthi lo muntu uzodlula ngoba umgwaqo omkhulu. All right. Maybe mfethu ngaphambi kokuqhubeka beniba ngake emotweni? Emotweni besiba u4 emotweni. Oh yeah. Yeah. Oh okay. Besiba u4 emotweni nebanyoza kwethu sasamba nabo sibheke nabo emgidweni. Yebo bese ngibuyela ke lapha emveni kokuba ke kuqhamukela amalambu lawa kwathi ngingazelele lutho nginganake lutho nje ngawabona amalambu esekhanya la iduzane kade i-truck selizongena nje lapha kuthina. Yo. Ongangokuthi la ngena la kimi ngase sidini lami lathi mali ngena kanjena ngendlela lalibaleka ngakhona i-truck angikhumbuli nokuthi kwenzakalani emveni kwalokho ke. Angikhumbuli ukuthi kwenzakalani ngoba kuleyo ngozi leyo ke lo munye umfowethu asihamba naye washonela khona lapha esigamekweni. Sure. Nami ngalandwa ngumuntu oshonile vele ngoba basilanda ngalamaphepha yakhona lawa afakwa abantu basemakhazeni umuntu esethule. Bekuyinhlobo ye truck le bekuyitruck eyilayisha umoba noma eyayilayisha nje izinto zaseyitolo. Ngiyabonga kakhulu isimo sombuzo. Uma bechaza i-truck leli elilayisha amalahle leli elinenqola lezi ezinkulu. Yeah. Bekuyilelo truck lelo ke. Ongangokuthi la silimaza kabuhlungu ngaphuka kakhulu emzimbeni. Imlenze yombili beyiphukile kuzoba ingalo beyiphukile la yazophuka la ngalimala kakhulu nasekhanda ongangokuthi yikho lokho ebenza ukuthi mhlambe babone ukuthi hayi umphefumulo uphumile. Yeah. Njengoba isibongo sipoqokile nje kanjena iyo yona leyo ngozi leyo ke. Kusho ukuthi ke ukuphaphama kwami ngiphaphama ngumuntu osemakhazeni. Sure. Ngoba bathi ngokubheka kwabo baba nakho ukuthi mhlambe ngeqhulekile. Yeah. Bangithatha ke bangilindisa la ngaphandle kodwa ke khona la emakhazeni. Bangibeka nabo abantu ebafile lapha. Sure. Like abafile like yes. Yeah, abantu ebafile impela. Phakathi. Bangibeka nabantu ebafile. So ngifisa sambe nayo mfethu yini uyikhumbulayo before ufika kuleso sigaba lapho wasubekwe khona nabantu abafile yini into owagcina ukuyibona nje? Engagcina ukubona mina ngagcina ukubona lapha sisemgwaqeni ukulimala kwethu emveni kwalokho ke ngabona sengikwezinye indawo nami engingazazi ukuthi
ngekuphi manje kule ndawo lena senginabantu engase nginabo kade senginabo ngokomoya wangale ya nami sengumuntu ongasekho emhlabeni vele yeah ongangokuthi kulokho ke kwaba into ethusayo kakhulu mangabe usuyilandelisisa kahle nami nangabe sengibheka njengomuntu osophila enyameni njengamanje ngoba ukusuka kwalapho ke labantu futhi labantu ebafile laba ibone babathi bakhona bathi asambe wena indlela lesithatha nayo lendlela esihambayo uma ngibuza ukuthi mina kuyiwapi bathi ayasambe siyobona khona kodwa khona lapho esiya khona kube khona ebanye bathi hayi asingahambi nalomuntu lona yeah uma beqhubeka laba bathe asambeni bese ngiba nakho ukuthi nami angibalandele labantu ebahambayo yeah ngibalandele labantu ebahambayo endaweni esehlane ehlaze enotshani lobuhle kakhulu ihlahla ezikancane ihlahla kuleyo ndawo lesasihamba kuyona zikancane ihlahla ongangokuthi sahamba indawo ende kakhulu kwaze kwaba sesigabeni sokuthi kunendawo engathi umhoshe ngathi umfula la kufanele siwele khona yeah uma ngabe kumele siwele kule ndawo leyana bafike bajombe bona la bengihamba nabo uma bejomba la bengihamba nabo mase kumele kujombe mina kube khona ukwesaba ukweqa kule ndawo ngoba kujombeka kanzima ukuphunyuka kwakho la uwela phansi kunendawo eyisiwa ngapha enamanzi ngapha kwindawo eyisiwa enamanzi manje ke kuyasabisa ukwela kule ndawo bona nje bafike bathantathe bakwazi ukuthi bajombe bawelele ngaphesheya mhlambe laba bantu ohamba nabo ilaba bantu mhlambe ngokucabanga kwakho obabesemoshwari noma mhlambe ilaba abantu nje obaziyo noma laba owawuhlizi nabe emotweni ngokubuka kwami abantu enganginabo emoshali labana akusibona abantu wawunabe emotweni akusibe abantu enganginabo emotweni alright ya ngendlela engibuka ngakhona ngoba abanye babo abantu engingabazi ukungabazi kwami laba abantu uma ubiza umuntu ongamazi vele kwesinye sesikhathi uyayube nezinhliziyo ezimbili zokuthi ngiye ngingayi ngoba usuku ungazi ukuthi lo muntu ukubizelana kodwa bathe mabathi asithathele indlela sambe ngaba nakho ukuthi nami cha angibalandele kodwa ke kukhona laba bathi asingahambi naye lo muntu kodwa futhi nabo bakubo bona labantu esihamba nabo kodwa bona bathi angisale mina ongangokuthi sathi mase sila kuleyo ndawo enomhosha ngezwe izwi limemeza emuva yeah ngezwe izwi limemeza emuva limemezela kude yeah ngathi mangiphenduka ngilibheka lelizwi ngilalelisisa kahle uyeza lo muntu uyamemeza uyabaleka ubiza igama lami igama lami ke eba nokungibiza ngalo ekhaya noma engijwayele ukubizwa ngalo bangibiza ngojika alright yeah ngizwe lelizwi liyamemeza kakhulu limemezela kude kodwa uyeza lo muntu uyamemeza yeah ongangokuthi la sondela ngathi mangiphenduka isamehlo emuva ngambona lo muntu eza efaka impahla ezimhlophe uma efaka impahla ezimhlophe lo muntu mangithi ngiyambhekisisa kahle ngimbuka kahle ngathi ubaba uShembe uNyazi alright ya ngathi uShembe uNyazi owayekumemeza ya owayengimemeza ngesikhathi sekumele ngiwele laphana ngoba ngokucabanga kwami nangokubheka kwami ukube ngawela laphana kule ndawo abathi asiwele kuyo vele ukuba ngibuyanga ukuba ngibuyanga kodwa lo muntu wayezongiphephisa ukuthi ngingaweli laphana sindisa umphefumulo wami ukuze ukwazi ukubuyela enyameni ngendlela engangibheka ngakhona isimo yeah ngoba emveni kwalokho ke
kukho konke okwakwenzeka ila ewathi manathi angibuyele emuva angaliqedi ibanga lami emhlabeni. Ngithi mina kanti ngikuphi la engikhona uthi ungabe usabuza esimene esinjengaleso-ke. Sure. Buyela emuva ibanga lakho awukaliqedi. Ibanga lakho awukaliqedi. Ngaleso sikhathi mhlambe iziphi impahla owawuyigqokile noma mhlambe owawusiphi isimo? Isimo engangikusona impahla engangiyigqokile kwakuzimpahla ezazi bukeka zingezinhle kahle njengomuntu ongathi uphuma endaweni esokole. Ngathi uphuma endaweni esokole kakhulu. Ongangokuthi baze kwafika lapha esigabeni sokuthi athi lo muntu lo kade ngimemeza uyazibona nokuthi unjani ubuwena bakho kusafanele uhambe uyolunga kahle. Awukwazi ukuthatha le ndlela nabantu bakulolu hlobo baclean labantu uyazibona ukuthi usesimene esikanjani. Wena kusamele ubuyele emuva ukaliqedi ibanga lakho ukwazi ukuthi ube clean kahle. Uma sengicabanga lento sengihleli sengikuthatha nami njengento kusho ukuthi kukhona engingakakwenzi kahle emhlabeni. Mhlawumbe kusamele ngikulungise. Uma sengihleli nje sengibuyisa zonke lezo zimo ezifana nalezo-ke. Manje ke ngiyakubheka konke lokho ukuthi kusho ukuthi lo muntu owangimemeza wayengibuyisela kuphi enyameni. Ngoba kwaze kwafika la esigabeni sokuthi nakho sengiyaphaphama. Ukuphaphama kwami ke ilapho engabona khona ukuthi sengibuyile enyameni nakuba ngabona sekunesikhashana. So ngifisa ukubuyela emuva kancane ukuyobheka ukuthi ngaphambi kokumuntu eyiswe emakhazini kune declaration eyenziwa ama paramedics nawe wadeclarewa njengomuntu oseshonile already. Yes, ngabhalwa njengomuntu oseshonile. Ongangokuthi into yayiseyifanelekile kwase kulindeleke iID yami kuze lapha emakhazeni umuntu kuyabhala ukuthi ubani wakwasibani bani kubhalwe neID yakho ukuthi uzalwa ngawuphi unyaka. Izinto ezasezikhona zonke lezo phansi emaphepheni. Yebo. Sure. Kodwa ke mhlawumbe uyakhumbula le ndawo wasukuyona usuyibona ngamehlo akho uyakhumbula ukuthi kuyona wafika kanjani kuyona? Noma ngingasakhumbuli kahle. Noma ngingasakhumbuli kahle kodwa ke ngokukhumbula kwami nangokubona kwami ngayibona nje sengikuyo leyo ndawo enalabo bantu labe bagcine bathi asithathe nansi lendlela. Bathi asithathe nansi lendlela. Ngingasakhumbuli kahle ukuthi mhlawumbe ukufika kwami kwaba kanjani kubona. Kodwa nje ngiyakukhumbula ukuthi ngagcine sengiyibona senginabo bathi asithathe lendlela esasesithathile. Ngiyaluza mfethu udaba lakho. Mhlambe ke mfethu lapha wena umufika mhlambe emakhazini which means emutuary. Wafika wafakwa emakhazini noma mhlambe wabekwa nje like ngifisa ungichazele lapho ukuthi mhlambe Ngiyabonga isimo sombuzo. Mabesho noma ngokwazi kwami sebangitshela ukuthi uqalela kwenzeka la bathi bafike bangibeka ngaphandle kwasemakhazeni. Into yenza ukuthi bangibeka ngaphandle kwasemakhazeni baba bheka isimo sokuthi mhlambe ngisaqulekile. Kusho ukuthi kwahamba isikhathi ke manje aphela ama-hour ukuthi umuntu ngabe uqulekile manje. Nangendlela engangilimele kakhulu ngakhona babona ukuthi hayi lo muntu vele umuntu ongasekho. Ngaba umuntu vele egcineni osoyofakwa phakathi emashalofini yakhona yalapha emakhazeni. Sure. Okungangokuthi ikhona lento ebaye bathi umuntu mayesesemakhazeni mhlambe umevuka baba nokumqedela. Ikhona into enjalo ke
nami sengengizwe ngento efana naleyo ke Yeah. ukusho ukuthi mina ngizothi ngaba nenhlanhla ngoba ngangisesemakhazeni yakwahulumeni All right. ngoba ngathi mangiphaphama bakwazi ukuthi basheshe bangitholele usizo ngendlela ebangitholela ngakhona usizo emakhazeni lawo yabantu ebayimele kunzima kakhulu ngoba uma khona uke wavuka kukhona ke labantu baye bathi basebenza khona lapha ngaphakathi Yeah. ongangokuthi mawuvuka usungaphakathi vele usuke usuphula ama budget yabo sebabalile bona ngoba vele babantu ebayisebenza abaphila basebenza ngakho lokuthi kube khona abantu ebangenayo lapha emakhazeni ukuze bakwazi ukubhala ongangokuthi mawuvusa lapha kulawa abantu ebayimela amakhaza kuyakuthiwa kunesando sakhona ebakushanga so baqedele manje ke mina ngaba nokuthi ke mina ngibe nenhlanhla ukuthi kushuthi ngiphaphame ngisasemakhazeni yakwahulumeni ingakho ke mhlambe bagcine ngibakaza ukuthi ke bangilekelele ngithole usizo ngendlela engalithola ngakhona Yeah. Yo, yazi ikhonto lokhu ihambi iyavela kumina leya ethi ukhono owayekumemeza ethi ibanga lakho awakaliqedi, which means leyo nto yenzeka usemochuary wena usemashalofini. So ukujika kwakho sicela usithathe nje ngohambo ujika ulandela izwi ngoba wawutshelwa. Ukumemeza kwezwi nanokukhuluma kwalo yamuntu wayekhuluma engambheka njengonyazi ngawalandela amazwi akhe lawa ayengitshela wona athi ungajombi laphana buyela emuva ngesimo okusona kanti futhi nebanga lakho awukaliqedi la emhlabeni ukusuka lapho ke ngaba umuntu ophendukayo obuyela kuphi emuva kulendlela ebesiqhamuke ngayo nalabantu ekade ngihamba nabo ngoba emveni kokuba lingimemezile lelizwi labantu engangihamba nabo uma ngikhumbula kahle kwathi kumemeza lelizwi bona ababange basama baqhubeka nendlela yabo mina ngathi mangiphenduka sengibhekane nalomuntu sekhuluma zonke lezi zinto ayikhulumayo sengibhekane naye mangithi ngiphosa amehlo emuva labantu abasekho labe bengihamba nabo ngase ngilalela ke amazwi akhe ngase ngiyaphenduka ke ngiphendukela kulendlela le engiqhamuke ngayo yebo Yo mfowethu, so ukholelwa ukuthi unyazi lwezulu ushembe lokhuluma ngayo umuntu unyazi. Yebo ushembe lengikhuluma ngaye bhuti ushembe ngikholwa ukuthi nasengozini ukuze ngikwazi ukuphuma naye waba nesandla phakathi ngoba nezidalwa nazo zangenelela entweni efana naleyo ke ngendlela engibuka ngakhona ngoba uma ubheka isimo semoto akufanele ukuthi ngabe kwaphuma umuntu lapha phakathi ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba yafika yashayiseka lapha phambili yabuya zongena ezinqoleni zasemuva yaphinde futhi yabuya ngapha phambili ngesikhathi seshaya ke ikhiphela ngaphandle komgwaqo ongangokuthi kube yavutha futhi le moto sasingeke siphume sonke phakathi ngoba yavele yalokha icapha ngesikhathi kwenzeka lesimo salengozi ongangokuthi ngisho sikhishwa lapha emotweni yaze yasikwa kwalindwa ama cutting torch kuze sikwazi ukuthi kusikwe lapha kuvulwe sikwazi ukuphuma ngeke ngezwe ukuthi bene-4 emotweni if I'm not mistaken. Yes. Mhlawumbe bangaka baphuma and bangaka abanye abaphangalala lapha kuleyo ngozi. Kusho ukuthi engozini ebaphangalala ngizokuthatha njengabantu ebabili ngoba nami ngadlula kuseleso simo. Oh alright. Bese kuzoba ke ilabe babili ebalimala ngoba ngesikhathi imoto ishayiseka ngapha esayidini lami yaphusha isteringa sazoshaya lewo owayehlele eceleni kwami ngapha ngoba imini engangidrive. Washayika ngapha imbambo zaphuka waphindwa ushayisa esibambeni sesivalo ngapha
waphinde waphuka nakhona kushuthi waphuka imbambe embili ngapha waphuka imbambe embili ngapha ongangokuthi wahlala cishe u7 days cishe iviki lonke engakhulumi Yes. wafika esibhedlela bathi bayambheka odokotela bazama umsiza kwangenzeka ngendlela baze bamfunela udokotela ospecial Yeah. kwaba uyena ke okwazi ukuthola ukuthi lo muntu uphuke imbambu ingakho ngakhona ukukhuluma ngoba wayengakhuluma engenzi lutho lo nomunye ke wayelimele kakhulu entanyeni Yeah. ngoba intamo le baze bamfaka enye into nje engayazi kodwa eshoka intamo kuze ingalokho iphenduka kakhulu Yeah. ngoba yayilimele kakhulu ongangokuthi bahlala esibhedlela kakhulu bahlala esibhedlela kakhulu ngoba owaqala ukuphuma esibhedlela futhi imina ngahlala cishe inyanga yonke mina esibhedlela Yeah. ngahlala inyanga yonke esibhedlela nabo bahlala inyanga kodwa ke basalela bona ngoba babuye emuva kwami imina engabuya kuqala isimo sokuthi sona isimo sabo naso ngibheka ukuthi sasibucanyana ngendlela yaso Yeah. Okusho ukuthi umuntu owagcina ehambile emhlabeni uyi1 nje uma sikhipha wena ngoba wena wavuka. uyi1 umuntu wagcina ehambile bhuti. Alright, so wena ke mfethu kusukela lapha ama paramedics ekudeclare ukuthi usushonile baze bakudiscover ukuthi no uyaphila kwaba mhlawumbe isikhathi singakanani? Kwaba isikhashana esithe kuba sijanyana bhuti. Uma ngibheka isikhathi esalimala ngaso kungabona intambama mina ngaze ngaphaphama ngakusasa ekseni la kubo past 8 kanjena. Yo. Ngoba incingo zasengenile kwasekhaya kwathiwa ujika amajika kasekho emhlabeni. Kwafonelwa ayihlobo kwafonelwa abangani. Yeah. Kwatholakala ukuthi vele angisekho emhlabeni ngoba ucingo liqhamuka ngaphakathi esibhedlela. Bakhala ke abantu ke ongangokuthi ngisho ekhaya endlini yami kwase kumiswe ngisho umbhede kuthiwa vela akasekho. Kwaklinwa amagceke kwenziwa yonke into bagoya abantu endlini baziyo ukuthi nje haya ngisekho. Kwahamba isikhathi ke kwathi la amazi bonani kanje mabesho bathi lwabuye lwangena ucingo ukuthi hayi nangu lo muntu usephapheme phela manje Sure. elaphe bangakholwanga khona bangathembanga khona Yeah. ngoba kwakunenkonzo kwakumele siye kuyo ntambama ngacela kumfundisi uMavundla ukuthi akahambe nebandla mina ngicela ukuthatha lenye indlela sibheke ngapha emgidweni lo wezangoma. Yeah. Ongangokuthi kwakhona le nkonzweni lwathi malungena ucingo ekseni kwabanzima kakhulu. uMavundla uthi message uthi wahluleka ngisho ukuthi uyophendula thini ngendlela angikhonze ngakhona umfundisi wami. Yeah. Wathi ngena ngaphakathi wangakwazi nokuthi alibika lithini udaba esontweni ngoba ngumuntu owaziwayo kakhulu kade futhi olapha phezulu ezikhundleni. Yeah. Ongangokuthi wathi ma aqinisa ibindi alibeka udaba abantu bakhala kakhulu. Bakhala kakhulu kwabanzima kwabanye ngisho ukuthi bedla ukudla emveni kwalokho ke ngisho inkonzo ma sebachaza bathi ayizange izivalwe njengenjwayelo. Ngesimo sokuthi enhlizweni sebalimele sebezwe lesigameko esesenzekile. Yebo. Yeah. I'm very sorry mfethu ngento yakwehlela. Mhlambe usuvukile njengamanje amsho bakuyisa esibhedlela lapho wathola khona ke ukuthola usizo. Kunini la wayebona usuvuka khona mhlawumbe usesibhedlela intono ikhumbula first things first? Ngayibona sengisesibhedlela cishe emveni kosuku. Oh right. Emveni kosuku ngayibona ukuthi ngisesibhedlela nakhona kodwa ingqondo yayingakasebenzi kahle yayingakabuyi kahle.
ngoba mangikhumbula kahle wonke umuntu ofika ezongibona wayefika eqale ngibuza ukuthi uyangibona mina Yeah. qale ngimbuke bese ngisho ngithi hayi ngiyakubona nanokuthi ke iso lami lalilimele kakhulu lele lingala njengoba kulimele nekhanda nje kanje ngashayiseka kushuthi phezulu la emotweni Yeah. kwaba khona insimbi engenayo ngapha yazoshaya amazinyo nje baphukile nje amazinyo kwasala amazinyo amegolide endaweni esigameko Hawu ndoda. Hawu ndoda. asala impela kodwa ke lokho ngeke sikuthini kwasala amazinyo impilo yaphinde yanze njani yaphinde yabuya ngibuyele laphana embuzweni wakho esibhedlela babeqale bengibuza ukuthi uyangibona yini bese ngiyaphendula ngithi ya ngiyakubona kodwa nakhona emveni kwesikhathi ngesimo sokuthi ingqondo yayisahambile Yeah. engikukhumbulayo ngavuka nje ngomuntu vele osoxhunywe lemshini yakhona ama drip nakho konke nje lokuwala esibhedlela okwenza ukuthi umuntu abe ngcono esimeni sento njalo ke yebo Mhlambe ubani mhlambe ucabanga okhumbula ukuthi wa visit okuqala. Who was your first visit? umuntu owaveziswa kokuqala umfundisi wami Mavundla Oh, Mavundla, yes. ya uMavundla wayehamba nalabo wayehamba nabo okhumbulana oximba ngesimo sokuthi babesuka enkonzweni nakhona selifikile kubuciko ngoba abazalwane base bahambile abanye bayokhala kuphi ekhaya njengomuntu vele ongasekho umfundisi waba nokuthi akaqale agijime azongibheka esibhedlela noma azofika endaweni yesigameko ngoba endaweni yesigameko wafika impela izinto eziningi emotweni noma ezinye base bayithathile kodwa ke wafika endaweni yesigameko afuna ukuzoba ukuthi akukho yena angakuthatha emotweni akwazi ukugcina ngoba imoto mayisesigangeni kuyenzeka abantu bafike bayidalele nje bayithathele izinto ya ongangokuthi ke wathi mayefika ke ezongibheka uMavundla ke wangithola ngikulesi simo engikuso ongangokuthi naye wacishe wangangithola ngoba ukuvuka kwami baba nakho ukuthi kufanele bangiphuthumise engwelezana esibhedlela Yeah. wangithola nje naye sengisemotweni kwi-ambulance engangifakwe kuyona ngemuva ngilaliswe kule mbhede yakhona waqhamuke sezongibukela lapho ke nakhona usengibuka sebangibuka nje ngokucela ngokumpintsha ngesimo sokuthi bathi akuvumelekile umuntu nimbuke mayise lapha ilapha ke bakhona nesibindi sokuthi baqale bakhona ukuthola izithombe bakwazi ukungishutha laphana sengikwi ambulance ngoba ukungibheka kwabo nabo abangacabanga ukuthi mhlambe ngumuntu osozovuka ngendlela baba ngilimele ngakhona baba nakho nabo kuphinde baqale phansi bangathi bayakhala ngaleso sikhathi mina bathi ngangibuka amehla avulekile iselodwa lele lalibhekile kodwa mina ingqondo ayingekho angikukhumbuli konke lokho ke kwenzeka Yeah. angikukhumbuli konke lokho kwenzeka kongangokuthi umqondo kimazwe waqala ukubuya sengisesibhedlela Yeah. emveni kosuku Mhlawumbe esibhedlela uhlala isikhathi singakanani and bekunjani ukuba sesibhedlela kulesa simo wakusona ubuka abantu befika kuwena bezokubona ukuba kwami sesibhedlela ngihlalile isikhathi cishe esingangenyanga Oh, okay. ngangumuntu osazohlala futhi ngendlela engangilimele ngakhona ngoba bengumuntu obehamba ngewheelchair engekwazi ngisho ukwenzani ukuziyela etoilet bengakhoni ngoba bengilimele imlenze yonke engakhona ukuyihambela Yeah. ngilimele nengalo inqamuke kabili ngingakhoni ukuthi ngahamba mhlambe ngenduku ngidodobele ngiyele etoilet bengihanjiswa mangiswe etoilet ngifike ngibanjwe ngiqukule ngibekwe etoilet ukuba sesibhedlela ke ngahlala kodwa ke inhliziyo kwathi lapho seqala ukubuya zonke izinto yangabe isathanda yangabe isavuma nanesimo ko engikusona sokuthi kwagcina empilweni sokuhamba kufika lesigaba engike ngadlula kuso sokuthi kube nemoya egcina isikungena emzimbeni yabantu abadala Yeah.
engibheka naso ukuthi mhlawumbe isona esangenza ukuthi ngigcine ngingabi nenhliziyo ukuthi ngithanda ukuhlala esibhedlela. Ngagcine sengomuntu ke ocelayo kudokotela ukuthi ngicela ukuthi angikhiphe ngiyohlalela ngasekhaya ngizo attend usuku lolu okuyofanele ukuthi makufanele ngibone udokotela. Yeah. Wangibuza kudokotela ukuthi ukhona yini umuntu ozokwazi ukuthi ekusize ekhaya. Yeah. Ngathi mina hayi bakhona abantu abazokwazi ukuthi bangisize. Ngenhlanhla ke vele izikole zakade zivaliwe. Yes. Umama wengane zami ke wakade ekhona ekhaya waba naso isineke sokungilekelela umntwana abantu ngengiqamba manga wangilekelela kakhulu uAnele Gumede. Umama wengane zami wangilekelela kakhulu. Noma ke phela empilweni zike zaba khona izimo kuyizo ukuthi uphatheka kabi ongangokuthi ngaba nokuthi ukulimala mhlambe kungisizile kwesinye isikhathi ngoba bese sisidi isikhathi sixabene mina naye kodwa wathi mayezwa isimo sokulimala kwami wazwela kakhulu esimeni senhliziyo yakhe wakwazi ukusuka ezongibona esibhedlela wafike wathi maye ngibheka wavele wakhala inyembezi ayongangokuthi ukukhala kwakhe nami kwangizwisa ubhlungu kakhulu ilapha naye owaba nesikhathi khona sokuthi ke ekwazi ukuhlala phansi ekhulume nami kahle ngendlela kwathi noma sengisekhaya ngoba vele umuntu engahlali naye ekhaya wakwazi ukuthi esuke ekhaya kube zohlala nami ekhaya ekwazi ukuthi angilungiselele ukuze ngikwazi ukuthi ngibe sesimene esiright kahle kuthe kusenjalo ke lapha esibhedlela ngibuyele embuzweni wakho ukuthi bengizizwa kanjani abantu mabefika mhlawumbe bazongibheka esibhedlela bekuba isimo sokuthi ngivele ngifikele ukukhumbula ekhaya ngibheka isimo sobuhlungu engikubona nanokuthi indawo engikuyona indawo engathandathandeki indawo engathandathandeki lana okuyindawo vele okusuke kumele uhlale kuyo mayisimo siphoqa nami ke lokho ngagcina sengikubekezelela okwaleyo nyanga leyo ke uma ngibuza amanesi ngithi ngizophuma nini labathi uzophuma amasura athi awukwazi ukumuka ekhaya ungakabi right lapho ke inhliziyo ke nami bese iyazwela ke ngicabanga nezingane engishiye ekhaya ukuthi inyanga yonke ngihleli la imini engondla lezi ingane lezi ekhaya ngicabanga lobo bunzima lobo ngithi kungcono mhlawumbe makukuthi ingane ziyalamba ngikhona ngiseduzana ngizoba nayo imizamo yokuthi ngithinta abantu engingabathinta ngithi awukwazi awungilekelele ngapha nasi isimo sibheda ngendlela esibheda ngakhona ekwazi ukungisiza lapho ke kusho ukuthi ke kwagcine kwaba nalolo zwelo ke ngokuhamba kwesikhathi bakwazi udokotela ukuthi angikhiphe ke angikhiphe le Bethesda obonjeni mangifika obonjeni ke ila vele ebangithathela khona okokuqala la ebangithathela khona okokuqala esathi masilimala emkhuze basiphuthumisa kuphi eBethesda obonjeni uma ngibuya ke la waqala khona ke lamanesi ebona ukuthi ngempela ngibuyile hawu uvukile wena sasithi awukho ngempela bangibiza ngomafavukeke khona lapha na ke esibhedlela bangibiza bangibiza ngomafavuke abanye bangibiza ngesipoke ngoba kukhona ebangakithi bangaziyo ngisho nasemakhaya sebangibiza ngesipoke nasemakhaya ngendlela okwenzeka ngakhona mhlawumbe mfethu ukuhlabela phambili umndeni uma ubuye esibhedlele bakwemukela kanjani emveni kuba nabo bese beyitshelile enhlizweni zabo ukuthi wena vele awusekho emhlabeni ngibonge isimo sombuzo ofana naleso ke umndeni wangemukela ngokuba usubonile ukuthi nakho ngiyaphila kodwa noma kwakukhona lokho kuxwaya lokho ukuthi lo muntu ngenzeka uyisipoke phela lo muntu lo ngoba ebanye base banakho ukukhuluma ukuthi hayi
ufe lo muntu anqamuka inyawo zombili akana nyawo akana ngalo Yeah. ebanye bathi hayi uyaphila lo muntu kodwa inyawo azikho nengalo ayikho unengalo eyodwa lo muntu Yeah. so baba nakho lokho kwesaba ke ebanye babo kodwa ke kwaya ngokujwayeleka mase bangibona ukuthi ngiyaqhubeka ngiyaphila ngikhona ekhaya ngiphila nabo yeah Mhlambe lento ikuphazamise kanjani mhlambe engqondweni yakho kuyicabanga ngikhumbula ukuthi ubuhlezi nabantu uyarealize nje ukuthi bakuxoxela ukuthi ubuhlezi nabantu abashonile and ubusemashalofini emotional isimo somqondo wakho mhlambe kusiphazamiseka kangakanani isimo somqondo esike sathi ukuphazamiseka kakhulu esidiscard ongangokuthi bengihlezi ngithuka ngisho ngilele ebusuku ngithi ngilele ebusuku ngizovuka ngithuke ngihefuzelele phezulu lento ebathi yini itrauma ingibambe esidiscard uma kufika lezo zimo lezo ngoba bekuthola ukuthi noma leyo nto angisayicabanga mina ekhanda kodwa uthola ukuthi kuzofika ngaleso sikhathi lokho kwethuka ngaleso sikhathi uthola ukuthi sekuyenzeka kade kusele ya ngqondo yalesa simo esenzeka ngalesikhathi nginabantu abashonile manje ke lokho kwangithatha esidiscard ngithi noma ngiyacabanga ukuthi ngaba ngisekho nje kulomhlaba usho ukuthi ngabe sengikuliphi izwe noma mhlambe ngaba ngiphila impilweni kulezwe ngikulona konke lokho kongibuza emqondweni wami kungihluphe kakhulu emoyeni ngithi ngiyabheka izingane zami uphakamane uneminyaka eyi11 ongangokuthi usemncane kakhulu okumfana wami oqala lokho okugcina unonyaka nezinyanga ezintathu oka 7 ke lo mntwana lokho bonke labantwana ngithi ngiyabheka bonke basebancane kade bazosale baphila ngani baphila kanjani kubhlungu ukuthi ingane iphile ingasenayo ubaba incane ngoba uthola ukuthi noma wayovela akasebenzi noma isima sihambi kahle ngendlela ukuthi empilweni akubona bonke abantu othola ukuthi uyakhula isimo sakho sihamba ngendlela eright mfethu ngiyakuzwa siyakuzwa mfethu ngifisa sivale manje mfethu kodwa ngifisa ukuthi ngivale ngimbuze embili oqala ilona uthi sonke lesi simo uma usihlanganisa usibona simi esigabeni sekanjani ukubheka ukuthi mhlambe abakini noma uNkulunkulu wayekuvikela uyibheka kanjani wena ngibonga isimo sombuzo ngokubheka kwami lokho ngikubheka njengomuntu abaphansi bakhona ebaphilayo noNkulunkulu ukhona futhi uyaphila kuso sonke lesimo engadlula kusona ngoba namanje ngisazibuza ukuthi ngaphuma kanjani kulesi simo salengosi ingakho ngithi mina abaphansi bangenelela kakhulu noNkulunkulu wangenelela kakhulu ongangokuthi makuumuntu lo wayenze lesiyasenzo lesiya wayethi uqedile ngesimo sami kodwa ke ingakho ngithi uNkulunkulu ukhona nabaphansi bakhona ngoba nomuntu obheka isimo semoto uyazibuza ukuthi ngabe labantu baphuma kanjani ongangokuthi noma yathi ifika imoto ekhaya bayilethe ngelokhuzane ngebreakdown baqala phansi bekhala bathi banamanga labantu basifihlela akuphumanga umuntu la kule moto kwaba isimo esinjalo ke na umbuzo ugcine ngifisa ukuvala ngawo ngoba bengithembile wezwe izwe lalikumemeza uma ubheka uthi wena uShembe owayekumemeza umZulu ne yebo ngomZulu so mhlambe usuke mhlambe wahamba mhlambe waya kuyena uShembe noma ebandleni lakho ukuthi awubakithi ngiyabonga noma mhlambe wathatha ngokuthi isimo nje sokuthi nje bekuumuntu owayekusiza nje kulekelela ngiphinde ngibonge isimo sombuzo ongibuza wona bhoti
Kuthe nje ngisalimele ngisalele phansi ibhuti. Okay. Sengibuyile sengisekhaya. Yeah. Abantu abaningi ekade bangena ekhaya bazongibona. Yeah. Bavele baqhamuke negama elithi hey uShembe ukusizile wena kufanele uhambe uyombonga noma kufanele uyofika uguqe nje uthandaze noma ubonge nje ngalendlela ozobonga ngayo ubonga ukuthi ukusindisile. Engicabanga ukuthi baningi kakhulu abantu ebafike bakhuluma lelo gama lelo ke bazongibona ngilele phansi. Kwayisikhathi wathi noma sengiluleme nami ngabuye ngayithatha ezami inyawo ngaya khona. Ngafike ngayibongela nje enkosini ngayicelela futhi ukuthi aqhubeke njalo angisingathe angihlenge nanoma kuziphi indlela negaba ezifikayo ngoba lesigaba engidlule kuso besinzima kakhulu. Yeah. Yebo bhuti. But right uphilile, inyawo ziright, ingalo ziright, yonke into iright. Ngiright kakhulu manje bhuti, yonke into iright mangithi ngiyabheka nje isimo sami si right kakhulu manje. Isimo sakhona nje la ekhanda ukuthi ke phela ke Yeah. la goba ngendlela okushuthi ukululeka mhlawumbe basengakhona ukulula odokotela kodwa ngendlela engibheka ngakhona ngibona ukuthi ngaphinde ngizobunye ubhlungu kade bukhulu kakhulu ubhlungu engabuzo. Ngibona ukuthi hayi sengiright nginjena nje ngizohlala ngiphile kanjena ngisamukele lesi simo kodwa nje hayi sengiyaphila ngiright. Yebo khona umzimba usuneyinsimbi kwezinye indawo la ezayiphukile kodwa nje ukuphila hayi cha ngiyaphila kakhulu. Yebo. Siyabonga mfethu ukufika kwakho. Ngiyasijabulisa ngiyasithoba isikhathi sakho. Hayi cha sibonge kakhulu nathi leli thuba esithe salithola la ekhaya. Yeah. Nesikhathi enisiphe sona sikwazi ukuthi sithi ukuchaza kancane ngesimo esike sathi ukudlula kuse sobunzima. Yebo. Siyabonga mfethu. Hayi siyabonga. Thina si Hope Revolution TV wena uyilunga lomndeni wethu njenge Hope Revolution TV nayo lapha ke ithemba podcast usengahlala nathi utholeke izitori efana nalezi kodwa ke lokho ukuze uyibeke emathubeni ukuthi ukwenze lokho you can comment, like, subscribe, ungakhohlwa ukupress lapha ke i-notification button ukuze nanoma ngabe isiphi istory esisiletha kuwena ube ngokuqala nqa ozofinyelela kusona. Mina ngifuna ukuthatha ikhwama zami ngihambe bakithi ngiyithemba podcast ngiyiHope Revolution TV. Ake ngithi nje danko inkosi ayinenze kahle lapho ke emakhaya.